umuzi wenkosi. Umuzi wenkosi. Ya. Yiphi inkosi? Manje ke engithi uzwile ukuthi ngitheni? Inkosana ubalekani okuthiwa ibalekani nonke ningasondeli manje lapha. Ikhona ke inkosi lokho nithi inkosi kayikho la. Ikhona inkosi. Labafana bawu2 balama amantombazane okuthiwa akukho lutho lapha. Lokho kuthiwa konkosi lapha akukho lutho lapha. Isifikile inkosi manje. Umqala kocilo umqalo zimacilo cilo ziqinti ukuthi uNtambo singamthinti thinta abasemuva umhlanu bazi ukuthola ubukhosi bukayise uMdingi. Yeah. Ya. Ubalekani. Ubalekani. Iyona ke inkosi okuthiwa ibalekani. Ma senenza lokhu benu lapha kusuke emshwathi kuze kuyoshaya phezulu lapha emthonjeni omngeni sekwenzeka lo doti lo esesuke sathi sawuvakashela uzakwabo ngobukhosi ukuthi nampa abantu lapha sebenzile. Ubuye senibaleke nonke bonke naloyo njengoba bebuza lokhu nje babaleka bonke labo bantu bayale angibasi babaleka bayale kwayale. Okay. Osibili umbuzo omkhulu la uthi umfowabo kabalekani uhlala empini. Inkunzi emaqobotjwana ihlaba ngakumisa ihlaba ngamaqobodo. Inkunzi yohaheni leyo. Okuyena kumntwana kahlala empini okhona manje. Kube yiphutha nje ukuthi angilibuzisisanga ngilibele ulokho ngikhuleka nje ngithi bayede ngisase ingqoko. Ngidinga ukuthi manje ke sengilungiselela ukuthi ngithole intondolo esizogibela nalo mfana siyale. Sisintondolo ingqoko sezihambile. Angimbuzanga ukuthi mfana konje igama lakho ngubani ngabe ngiyakutshela ukuthi igama lakho ubani mfana. Okuyena usethathe ngoba umfowabo omdala ushonile. Kwase kusuka isiphithiphithi esinye nje sasukayo ke ushonile kodwa sekuyilona nekhanda likaMzika uThandwa. uMzika uThandwa lo mfana lo uyamelama lo mfana. Ya. Okusuke kuyena isiphithiphithi engizosho ukuthi mangithi lapho sokuthiwa abantu babalekile. Kwakuphikisana ekwakuphikisana lapho walimala umntwana wenkosi kaMzika uThandwa. Ongangokuba kuze kwachaphazeleka kunini. Lapha. Kodwa ke lo okhona owakheke uhlala empini. Bokugcina. Izibongo zahlala empini kambe zithini mkhulu? Inkunzi emaqobodwana ihlaba ngakumisa ihlaba ngamaqobodo. Eyohaheni oludla lingaqedi bedla bonke abantu beqeda. Ngiyakutshela ukuthi njengoba nifikile nje nifike nokudla nenyamazana nizokwethula. Kuthiwa kulanjiwe la ekhaya kuthiwa kulanjwe bani? Akekho umuntu olambile. Lona ke inkunzi emaqobodwana uhlala empini ke lo. Inkunzi emaqobodwana ihlaba ngakumisa ihlaba ngamaqobodo. Kulabo abantu engasho nje ukuthi mangithi kuni kancane ngihlebe nje ukuthi ke
ilandanga intombi ezozala inkosi. Oh, Uhlala empini lo. Akayilandanga intombi ezozala inkosi. yeah. Ya. Lo muntu engikhuluma ngaye umfingwane yintombi eyalandwa ebukhosini obuthile eze ukuzala inkosi. yeah. Nonoguyela walandwa intombi ezala unoguyela. Umfingwane yeah. ilanda kodwa lo akayilandanga intombi yokuzala inkosi. Uhlala empini. Uhlala empini. Umfowabo esesangene ubalekani. Balekani ya. Ngoba inkosi sikhona. Ingaloko nishudula lapha. Nithi inkosi kayikho la. Sokukhona inkosi manje. Ngonyaka.